khona intambisi njengoba ngikhuluma la angihambi ndodwa. Bonke abantu lana abaphethwe yi-AIDS abaphakamisa isandla sabo. Wonke umuntu ophethwe yi-AIDS aphakamisa isandla nje ngoba ngizothetha sisi woza ngaphambili lento oyifuna utshela uThixo into afuna ukuthi uyenze. Umuntu onentsholongwane aphakamisa isandla sakhe ima ngenyawo. Ilo kuphela onentsholongwane sisi uthini uThixo kuwe? Uthi bawonti tisanda ukuregister company ACC mawuthetha nge-checks ezi post dated uthi man post date i-check for the 30th of March of April kuzobe sekungenile imali kula bank account izoyifumana umsebenzi i-5,000 rand uyathetha kum uthi i-5,000 rand kula bank account uzobe sowufumene umsebenzi. Kubengumnqaba okufanele uba i-bank account ivulwa kule veki ngaphawalizayo kodwa namhlanje ndithola imessage ethi seyivuliwe welcome andiskrinwanga andithenanga ngoku ndiko-credit bureau yabe seyivulwa nje i-bank account lula manje uyathetha nam uthi mandiplethe ngo-5,000 rand mandisayine i-post-dated check mandiyolanda icheck uthi pledge ngo-5,000 rand wezi-PTC. uthi Angithi uThixo uma embamba umuntu akabi nomali njengoba nimbonelila. Yabona bengathetheli mahala. Ngifuna nganyakaza ngajukumi noyedwa. Yesisi ngiyashumayela angifuni ukushuma noyedwa. Andidlali manje. Uzokwenzakala mawuphuma under this cloud. Hayi ngobe frustrated. Hayi ngobe ngenawo ama needs. Unawo. Ngifuna abantu abathi ngifuna umuntu mina ngifuna ukuthi uthethe nawe angizosho amount wena uzoyidecidela. Uzoyidecidela. Noma uyinikela sesihambile. Uthembeke. Wena dimo le-AIDS. Wosala imali lapha sisi. Kuba khona basazo imali lapha sisi. Osala ikhona ingane unawo umntwana ilethelayo nayo ngoba i-HIV. Jesus Christ imala uzongixelela kahle uhlale bheka kumina awubheke ebantwini uzongixelela kahle uhlaleleni la 8 uzofuna ntonda uma uNkulunkulu wami uThixo wami ubhala uzobulawa yi-AIDS kodwa uma ewuThixo othixo ngifuna omunye futhi lo HIV ngicela ungikhawulise awulethelele ibhantshi mngami. I'm cancelling the death sentence upon your life. I am cancelling the death sentence. Imala. Take your gun and shoot me. Ngifuna omunye futhi opositive ngicela ungikhawulezise. Khawulezisela. Wonke umuntu opositive gijimusela. Mbala ngicina ku5. Wonke umuntu la mangifika la ayiseke healing yakho. Ngizoba ngicina ku5. Ngifuna umuntu opositive. Kunengilo seyichecka iarchangel izobhala namba abantu abane dreadful disease 1 2 3 4. Upho omunye futhi HIV positive. Cela ubaleke khawuleza. Mntanami awukwazi umuhle kangaka uyolinda engcwabeni. Ngizovala ingcwaba namhlanje. Ngizovala ingcwaba. Ngabusakhala. Neither I do condemn thee.
but go and sin no more. Phamisa isandla. Sekhona uthi ukuthi khona namadoda la a positive. Khona abantu besilisa aba positive kodwa basahlezi phansi. Ngizoba ngcine ku5. Oh my God, Jesus Christ. Ya Sathana ubheke manje. Udeka itafula uThixo. Phambi kweyintshaba. Lulani izandla zenu, lift them higher. Ngigcina ku5. Positive, HIV positive. Khawuleza. 1. Mangafika ku5 ngiyavala. Your miracle is now. God bless you. Nale ngane encane ayazi lutho ngoba izingane nithelela nisulela ngentsholongwane. Hlamba abazali bakhe sebasoleka abazali bakhe. Mama wakhe. Why positive? Okay. Father. Ngibeka ingelosi kaNkuluNkulu kulelo caco. Ephethe ihlelo lomlilo. Nakule yakhona ngibeka ingelosi kaNkuluNkulu. Ephethe ihlelo lomlilo. Nalapha esenta ngibeka ingelosi kaNkuluNkulu ephethe ihlelo lomlilo. Nakule yakhona ngibeka ingelosi kaNkuluNkulu ephethe ihlelo. Nala ngibeka ingelosi kaNkuluNkulu ephethe ihlelo. Nala ngibeka ingelosi kaNkuluNkulu ephethe ihlelo. Nala phakule yakhona ngibeka ingelosi kaNkuluNkulu. Miracles. Father, I'm entering the office which you gave me in 1991. The office of miracles. The office of healing. And I made a vow that whatever miracle you perform, I'll never share your glory. Yena oxolela zonke izono zakho nowelapha zonke, including this one. You spirit of HIV/AIDS, I command you to melt. This man is healed. Tomorrow was a blood test. This man is healed. This man is healed. Come out, Jesus Christ. This man is healed. Wabadala laba bengenayo iAIDS ingekho intsholongwane. Bekisandla sakho khipha lento ntombazana. Miss. This is a prophetess. This is my prophetess. This is my prophetess. But uSathane uqale wadlala ngawe. Wakufaka isono. Remember the Samaritan woman. Kamoshanta labas. Khona amandla kamosika. Namhlanje ngizwa amandla. Mbeke isandla nkosikazi. Mbeke lapho. Kwiwumbu, beka kwiwumbu. Yes. Umlilo. Kosanta ripa kamush. I transfer. Also, ayashana madimoni. Peli AIDS, it's a combination of various demons. Nangok. Nyamba. Nyasha. Father, I plead the blood of Jesus into their blood system. It is stronger than Greek. The blood of Jesus. It cleanses the virus. There is no failure in God. Dr. Jesus, heal miraculously your people. Nakulomntwana akonanga yena. Ubulose sombe nalomntwana. Uhlala nawe. Ngifuna umtesta wenze blood test. Ngifaka umlilo. Fire touch. Fire touch. Fire touch. Jesus.
nkosikazi. Ibele lakhe linelampu lidumbile. Breast cancer. God, the Holy Spirit is healing that breast cancer. Liqumbile ibele lakhe. Ngicela umuntu wesifazane. Qhobelani uDr. Jesus isandla. I am cancelling the death sentence over your life. Ngami ngicela ubeke isandla kuleli bele. Liphi leli bele lakho? Ilona la ka right impela. Ngibeke isandla. Let us order, bazalwane, a new breast from the heavenly storeroom. Oh my God, let's order a new breast. Kunomuntu la onama lung infection, uneyilonde yini ilanga. Impunga yakhe i-infected, uneyilonda ngaphakathi. Ngicela umuntu and uyakhathala ngathi unama palpitations, adinwe, aphefumule kanzima sometimes. Mayisimvukile lento. Qhobela uDr. Jesus izandla khosh. Breast cancer. Hayi. Beka isandla. Cancel you. Father, imoto ine-spare tire, inama-spare parts. Nomuntu unama-spare parts from your heavenly storeroom. I am making a new order, new right breast. Ongenzeki kubantu, ku capital letter God, ku Dr. Jesus kuyenzeka. Angisalidingi lele limele. Simfaka kwi-theater sezulwini. Come out. Come out. Demon, come out. In the name of Jesus. Uyaphuma kuye manje. Funa niphumela nempundweni kaSathane. Nisuke la namhlanje. Get out. In Jesus. Come out. Beni bangakula kuye. Beni bangakumathimoni. Phumani manje. Niyongena empundweni kaYihlo Sathane nimtshela mzonda. Nifike nithi tu nithule niyiluma impundu zakhe. Oh, ublosisi lo wembanga. Oh, Khamos yanda. I guess ngeke ngathandazela intombazane Newcastle isina one langa. Inhliziyo ithi ngasabalance. Yo, I feel the healing anointing. Unabantu abawu3 labane tuberculosis. Oh, Khamos leke mushiyanda. Ba under treatment. TB. Ngicela uzela kimi bawu3. Lisa Khamoshiyanda. Ngicela ukhawuleze ungangichithele ixesha. Lo one lo Ashas one. 8 lo. Hamba sisi. Sengimkhulele. Hamba ukwenza i-test ithathu ubuye nama results Monday. Lungs, I order new lungs. Ngicela abantu be-TB bakhawuleze. Nya. Fire. Jesus. Jesus Christ. Jesus. Shesha babla abantu bama be-TB. Kunomuntu lamoya ngcole washiyelwa abazali bakhe lento.
ngelilanga ngiyajika ibe yisilwane, ngelilanga ngiyajika ibe inyoka. Unento uyayazi kodwa uhlezi nayo. Rephaka musanta kushaka rababasanta. Abekela 1:8. Lalela. Awusayithandi lempilo, uyayazi lento isekhaya. Rephaka mushianta. Bamba la. No zip. Be healed. Jesus. Mtateni. Khawulezani. Omunye mbambe la. Jesus Christ. Khona amandla healing. Khona amandla healing. Khona amandla healing tonight. Wanda. TP. Ngifake igazi kaJesu in your lungs. Nginyibilikisa TP. Come out. Kunomama la unengane iasthmatic. Ngathi phethwe asthma. Ingane sithi ukukhula. Yes. Qalile lokho. Le ngane le iphuma emzimbeni ngathi sebenzela uSathane. Kodwa iza in the name Koshaka. Rapakamush. Mbambeni. Ngishilo manje. Mlethele la. Singing glory. Hallelujah way. The fire. When the one. TP. When the fire came down. When the fire Unesulwane. came down. Inyoka phambi sisandla. Singing glory. Hallelujah. When the fire came down. When the Lord sanctified. Demon lenyoka. Angeke uhlale kunomlilo la. Come out. Mbambe. Repheke moshanta. Lenyoka namhlanje. Ebazalwane kade ngise University of Vaal. Kwaphuma inyoka literal snakes ma students. Come on siyanta. Khona amandla. Obani abathi ngiyawadinga lamandla. Mighty Jesus. Come on siyanta la. Mhlambe kwenze kahle angafika uTimothy ngoba ngeke ne experience lento. Konke kusebenza kube ngokuhle. All things work together for good. Nyoka ndi uyaphuma kuye. Buhlezi phela kuye. Esiswini. Nexesha elingakanani kuye. Dala. Uthunywe ubawo. Uvelaphi uzokwenza ntoni? Uhlala kuye. Uthunywe ubawo. Hayi bathi bahlale kuye singaphumi. Nimenze ntoni madimoni? Sihlale kuye sifithindele. Nibangaki la? Hayi sibaninzi. Baninzi. Ubani onithumile? Ubani onithumile? Siyaba yonke indawo, siyaba naye. Nini nisilwane ninyoka ngaba nini? Hayi sonke lawa demoni yonke into ikhona. Yo. Ngifuna niphumela nezimpundini zaSathane neva niphume la kuye namhlanje manje ngegama kaJesu. Yo. We siyaphuma. In the name of Jesus. Okay. Iphekiseni phezulu. Phethe ntoni wena? Come out. Jesus.
Come out. Jesus. Hamba test. You're healed in Jesus' name. Bonke ngifuna la. Ngivula amehlo. Vula amehlo. Ngijonge. Ngiyakushisa ngegama lika Jesu. Nibangaki la kuye amadimoni? Awuthi ngizonihlaba nizothetha nibangaki? Nibangaki? Banintsi man, sebanintsi. Jeez, banintsi. Nivela kuphi? Ngiphethe ihamera yomlilo. Ngiphethe isando somlilo ngizoniqhekeza inhloko. Nivela kuphi? Jesus, nivela kuphi? Nithunywa uba. Thunywa uSathane. Utheni uzokwenza ntoni? Nifuna ntoni? Ufuna ukubulala. Nihlezi phapha emzimbeni wakhe. Esifubeni. Asthma. See, asthma. Oh, ilothe ngembiza ngeword of knowledge. Umoya engcwele besathi kunomuntu abaphethwe iasthma kanti abazali bacinga iasthma kanti bama devil worship abaphuma emzimbeni. Abanye banesifo sokuqhuzula kanti yona indlela okuphuma emzimbeni. Ngicela bonke laba abane-asthma banesifo sokuqhuzula. Repakamoshanta. Akhona amandla. Akhona amandla, akhona amandla, amandla se egazini likaJesu akhona akhona amandla, akhona amandla, akhona Okay. Nintoni ninyoka nisilwane ngabantu nintoni? Zinyoka. Ninexesha elingakanani la kuye? Kudala. Esandozalwa. Lalani masana amadimoni asha manje. Kodwa manje ngiyeza umoya engcwele angifuni niphose lento. Ngifuna ukwenza healing namhlanje. Kodwa umoya engcwele ngibizela abantu ekufanele banikele eqala. Ngifuna ukwenza healing ngizodemonstrate amandla. Phela angathi angifuna ukuhamba noThixo uma engasazi waphefuma miracles. Bengisafundisa nginiyekile ngathi anginiboni kanti ngiyanibona. Ngicela umuntu wesifazana okubola isibeletho sakhe, isibeleko sakhe sibolile. Phambisani izandla zenu nina. Jesus, wena usothandazeliwe buyele emuva. Laba bani? Unento ehambayo, okay. Asthma. Xhuzula. Phambisani izandla zenu. Ngizoyithandazela yonke le ndlu namhlanje ngizoyithandazela. Niyahamba namhlanje. Niyahamba, Aniswa amadimoni. Uhamba. Asifuna uhamba. Nizohlala. Thulani lalela. Nizohlala. Niyakwazi ukumelana negama lika Yesu. Niyakwazi ngijongene emehlweni ke manje ngafuna ukuhamba. Ngijongene emehlweni. Fire. Niyahamba namhlanje. Niyahamba nandiva? Nakho. Nizohamba nihamba manje. Nisazoqhubeka nihlale? Nihamba ngoko. Ngifuna nongena empundwini hayi komunye umuntu kweka Sathane injani umbala wakhe. Ijongeni ke ngombala wakhe. Ngenani kuyo niyayibona? Ngenani kuyo ke manje vala isandla. Ngiyanishisa ngomlilo. Nginikhlazula ngekhlelo.
ngegama lika Jesu. Baba. In Jesus, niyaphuma kuye. Nibambe isandla. Niyaphuma kuye. Valisana. Valisana. Mzangi valisana. Sir. Muzokhaya ka valisana. Okay. Ngegama lika Jesu, phumani. Out. Jesus. Niyahamba? Ngiyaphinde nisabuyeni vele? Okay. Nivele? Okay. Nivele? Uthani Jesus. Jesus. Isho kakhulu Jesus. Jesus. Isho futhi. Jesus. Ya, kakhulu. Jesus. Kakhulu. Jesus. Jesus. Ya. Jesus. Ya. Jesus. Bani igama lakhe. Siyamthanda. Buyela emzimbeni wakho. Vuka ngegama Jesu. Vuka. Osa kimi. Mawuphuma ebusuku ngo12. Mawuphuma ebusuku ngo12 benidibana kuphi? Benihlangana kuphi emkhathini olwandle phansi kwamanzi? Khuluma. Ha? Benihlangana kuphi? Phansi kwamanzi. Ihlo lakho lesithathu obuka ngalo lila noma ngemuva likuphi? Lingaphambili. Lingaphambili. Ubu alphabet bani naka Satan? Yipi alphabet athi unikezwe yona? X. Umthakathi. Ake niqhobele uDr Jesus isandla. Wow. Tulani. That's why ngithi nikelelani nisapho. Ubani uSathane uthi nikela ngaye wakini okufuna umbulale. Ubani okufuna umbulale kini unikele ngaye. Umama wakho. Kwathiwa mbulale. Uphi umama lo ndiyabazana? Wangafuna umbulala. Esikhundleni sakho wafaka bani? Ubani wefamily omunye oyihlobo wanikela ngaye. Ukhazini wakho. Uphi ukhazini nithi usasweleka? Intoni kasixolile wanikela ngaye? Intoni yakho wawuzobenza intoni esixolile? Thetha. Kwathiwa mbulale. Uswafakile amadimoni kuye? Yini ebikuvimba? Right, manihlangana lapha phansi kwamanzi, ubugqoka izamba, ubunxiba izambatho enjani wena su? Uphatheni lesandleni sakho? Ezimnyama, ubuphathani isiphi isixhobo obusiphatha? Ispear. Spear umkhonto. La lento engikhuluma ngiyayazi, ngidila nale deliverance. Ziningi ngale ngizoyibamba na ezinye azingane sa recruitiwa singaka join official kodwa zivuka ekseni kubhlungu umzimba kade zimba amangcwaba. Nkosi yami, team no, Nkosi yami. We mama ukhonza kuphi? Assembly of God, you are too soft for your child. And une soft spot and uSathane ufuna ukubulala uzophapha usesizulwini. Phela ukuthi mawusebandleni la assemblies abanye abayi understand izinto. Uyakhonza wena ngathi ngani ifuna umphefumulo wakho. Myekeni uyaphuma myekeni. Fire in Jesus name. Kume protection lonkosikazi in Jesus name. Koshanta rapakamushe. Asma koshaka. Shika. Ke phansi, come on. Jesus. In la kuwe. Demon oqhuzu, come out. Jesus. Yazi ngane yenu ngathi yaqhuzu kanti uphuma emzimbeni. Anizazi lezi zinto. Ngicela nilethe bonke abantu abangalala ebusuku omoya ngomso. Phamsi isandla sakho in Jesus name. Nihlaleleni la nini? Nihlaleleni le ntombazana.
nifuna ntoni? Ahambi kakuhle ebomini bakhe. Athini amadimoni? Inexesha elingakanani lila kuye? Thethani. 10 years. 10 years. Jesus. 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 Hambe. Woza ngapha omunye. Woza ngapha omunye ngapha. Wena ubuso uyashela nje ubuku usisi ngaka. Phendula. Losanto baba lentombazana. Mbangaki. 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 Ninhlobo nesilwane nenyonga ngaba ninhlobo. Eh? Eh? Nihlezi phe emzimbeni wakhe. Nivela kuphi? Kumama. Utheni uzokwenza ntoni la? Utheni uzokwenza ntoni? Nimqhusisela ntoni? Eh? Eh? Anifuna ukuthini? Enze ntoni? Oh. Oh, nizomthakathi. Oh, ningabathakathi ni. Phumani kuye. Ngegama kaJesu. Ngegama kaJesu. Ngegama kaJesu. Niyaphuma. Hamba nongena empundini kaYise uSathane. Ngegama kaJesu. Madimoni amagqwirha. Hamba niyodla amagqwirha okwena. In Jesus name. Nihamba. Nihamba. Ngaphinde nisabuye. Nithi cwaka. Okay. Ngicela before ngithandazela abantu. Ngifuna abantu abathethe uThixo njengalo sisi. Angisho ngikhipha 5000 abathi uThixo uthethe nami. Cela nizela. Shesha. Shesha. Jesus. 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 Upho siqolile. Siqolile woza la. Siqolile khawuleza. Oh, woza la. Nimenzeni siqolile. Ufuna uzobulawa amadimoni. Nithi benithunywe kuye. Benithunywe kuye. Ulapha la endlini. Ifani yakhe ubani? uTwesini. Umama wakhe ngimbona unikele kakhulu nje. Nkosi yami ubusiqolile. Siqolile Twesini. Usiqolile Ndevu. Ndevu. Khawuleza. Khawuleza ngisikuthandazela. Angiqondi ukhona bo. Awuqondi. Uhlala kuphi? Kiphi unit? Hlala Kwa3. Ngithumela umlilo. Kusiqolile Ndevu. Ngimkhava ngegazi likaJesu. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I plead the blood of Jesus. Ngimbiyela ngomlilo. Amadimoni mayefika azobona umlilo. Siqolile. Baleka. Sandleni sikaSathane. Qashe egazini likaJesu. It's done. In Jesus. Usezile mntanami. Jesus.
Ihlani phezu kwezihlalo bazalwane ziyaphuka. Angithi aninikele futhi nigibele lezi zihlalo lezi. Hey nina nibangaki la kuyi? Nibangaki? Nibangaki? Siyazazi manje. Ngathi ngizonikhaba ngehlanga. Ngathi ngeni Sisiyayi kuye. Sisiyayi kuye. Sisiyayi kuye. Yeah. Sisiyayi kuye. Oh ni say 8 kuye. Sisiyayi kuye. Ewe. Yo. Nangena kanjani? Sangena kuye enhloko. Sangena kuye ngenhloko nakhe. Yeah. Kunhlenga enhloko. Yo. Nihlezi phapha emzimbeni. Sazi 8. Yeah. Kodwa kahle hle nina namuphi umsebenzi la kuyi? Thina singamagcimeo. Eh? Singamademon tata. Size kuye nge8. Nizomenzani? Kuye sizambulala ngayo kaloku. Nimbulela Afe ntoni? yena, Afe. Ubani onithumile? Lihule sifuna belihule thina afe nge8. Yini hule? Lihule. Yo. Oh, njengoba nifuna inyoka yena ijonge kuphi la phansi? Yo. Ijonge kuphi la inyoka yakhe la? Uye emzimbeni tata. Esibele kweni inyoka yakhe iphi? Tata. Yo. Inyoka yakhe iphi njengoba nimhleqezisa? Tata. Ngifuna niphumelana ke. Niyongena kuSathane. Tata siyaphuma kaloku siyi8 thina kuye ka. Phumani ke kuwe. Siyi8. Manje phumani ngegama kaJesu. Phuma kuwe ngegama kaJesu. Niyaphuma. Niyaphuma. Valisani. Valisani. Simpile. Nimkile. Ngena nempundini zaSathane neyibona? Ewe. Nihlale khona. Nimkile. Jesus. Ngoba nesu izandla. Amazinyo akhe mabi anembobo. Okay, bazona. Cela niphamise izandla imani ngenyawo. Uyabona ubiza abantu abasebenza aba-operator. Yabona ke ubugqwirha buzobu-expose. Bantu basekhaya bazofa. Usiphokazi wakini? Wakho? Ukabani? Ukabrother, uyamuzwa ukuthi abantu basekhaya bazofa. Ngifuna ulethe ifamily yakho la. Uthini? Uthi abantwana bakubo bazofa. Lalelani ke bazalwane. We are in a serious business. Ngifuna abantu, ngifuna ubusa abantu. Izolo baphakamile. Kwavela notata uManca uthi uNkulunkulu anikele ngeside. Ngifuna abantu laba serious njengoba ngikhuluma oyingcwele ekhuluma ngendaba omnikelo. Uyazi khona umuntu okini ogulayo uThixo usafuna inhliziyo yakho. Ible ntombazana encinci le athe umoya oyingcwele izoba umprofeti. Kathi ifake inxiba ibruku. Bese ubona udibane nentombi enhle wena upropose. Madimoni ngifuna niphume nonke la. Ngithathele umntwana. Ngifuna niphume. Bengaqhibi nawe. Ngicela abantu athi Thixo nikele. Nedimoni ombulo la. Nedimoni ombulo. Nedimoni ombulo. Phansi. Ngicela laba abantu athi Thixo nikela. Uzonikela noma sesihambile noma makuphela inyanga. Ngikhuluma mina abantu uThixo athetha nabo njengalo mama. Ngicela usela ngaphambili. Ngifuna ukuthandaza nawe siyavala manje. Ngomso ngicela nilethe